Ya sanibona. Yebo. Umfana onganayo ingane. Ah la la. Please don't interrupt it, guys, please. Uthini wena? Umfana onganayo ingane lesikhathi samanje kuyacaca ukuthi ulala nabafana. Yena la amasimba lawo. Hayi ungangiphikisi kabi futhi ungangibuki kabi. Ngiyakubona ukuthi udakiwe. Angikhulumi nawe. Hey, ijonge linye ihlo leweyi. Bebafana abangenazo ingane. Ah. Nifaka la kumele kufakwe khona kodwa. Ehhe. Shosho nifaka la kumele kufakwe khona. Usukuzumsangano wena. Nifaka la kumele kufakwe khona noma nizenzela izinto zenu. Hey hey wentombazana, ubosibuka thina sibadala silingana nawe. Ho. Nifaka la kumele kufakwe khona kodwa. Ababukeli bethu bawathumelile amavidiyo abo bephawula ngalolu daba. Ukhona nje umuntu wesilisa owazi ukuthi akanayo inzalo kanti sinengane eziwu4 zakhe ezakhishwa. Kunabantu abayizintombi nto bengazona izintombi nto. I know what you're saying. I'll listen. Kunabantu namhlanje kazi ukuthi bayizintombi nto bengazona bekade bayeka ukuba izintombi nto. Yaphuma indaba. Lokuthi hayi ingane yami intombi. Ngo. Intombi exega kangaka le ntombi ephephulwa nawumoya. Let him cook now. Let him cook. Le ntombi lenga echachambi nje umuntu oyintombi yachachamba nasebusweni inhloboni yentombi lena evokomele kangaka. Angathi iplango elithelwe ngamanzi. Bayizintombi nto ngoba kusho abazali babo ngoba benezikhundla emasontweni emphakathini ehlonishwe into ethize. Lokuthi hayi ingane yami intombi. Asho uNkulunkulu ukuthi akho virgin la mkhulu. Hey. Yakhuluma indoda. Owaqala kanye nabo ukujola baney'ngane ngazine, wena awunayo ngisho eyodwa futhi awuyona inyumba. Zishonaphi iy'ngane zakho? Umile umuzi. Zishonaphi iy'ngane zakho? Ingane ezikhipha izisu zingafuni ukuzikhipha. Ziphoqo oma bazo. Abanamahloni abantu ngaphandle. Awuyona inyumba wena, kodwa iy'ngane asiyiboni. Akekho umbulali ongeke alandelwe inkinga. Kahle ke ngimcacisele kahle ngesiZulu. Akekho nje umbulali ozovela abulale bese kuba free. It doesn't matter ukuthi ubulale kanjani, uma umbulali umbulali. Awothi ngibuye futhi ngibekele ngesingisi sakhe. Abortion is murder. Now, okay. Let me repeat this. Nizozwa kahle. Abortion is murder. Yo. Hey. Nizokwesatshwa. Babies are a gift from the Lord and you killing all the babies. Awu naze nakhohlakala abantu. Awuzakhala madoda. Yakhala manje. Eziyakhala siku loudspeaker. Hayi ziyakhala la ka TikTok. Zikhala ngempela ke manje zikhala emajazini manje. No one here is safe. Dango.